everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi trending stories. Well guys, le story ke lesi esikalo sisilo obonakale eklabini sephethe iphente ngesandla, idilozi lakhe ngesandla elishaya emoyeni ekhombisa ukuthi ke uDJ Gary lo ovela laphayana engathi khona ifaye bahambe bayokwenza uyabo. So guys, abantu they've been searching her bemcheck ukuthi ke uhlobo lunomuntu osifazane owenza ke kanjalo. But ke into ke evele yaba nzima noma ke ephoxa abantu abaningi ukuthi ke udadewethu ke she is ku worship team esontweni, uyacula impela, uyadumisa kakhulu kwelinye ke lamabandla elikhona lapha ke la ke akhonza khona, and uyabona ukuthi she is leading ku worship team, ukusho ukuthi unali talent lokucula, but ke now she is trending for wrong reasons. Abanye bathi ke mhlambe ufike naleli phethe, it was a clean iphindi lakhe eli clean, bengasikho ukuthi mhlambe ulukhumule khona laphayana wesendizisa ke emoyeni. Yena ngazi ukuthi ke ufake iskate, so kupossible ukuthi ngabe ulukhumulile ke wandizisa emoyeni washo kulo DJ ukuthi hayi yazini asihambe shayi khona, so yabo social nje into encane. Sengiyayibona manje lento ehleze eshiwe emasontweni ukuthi ke you must not live double life, because usisi uyakhonza esontweni kodwa mase efike lapha kuvuka izinto zakhe zokuthi yazini kahle kahle nalempilo le ngiyayithanda. So kungcono ukuthi ungayi nokuya lama ubona ukuthi yazini uzovela iqhuzuke ugcina utrenda ke ngalendlela ke otrenda ngayo. Angazi uma kuyiqiniso but ngibone kwamanye ama comment kuthiwa ke bammisile ke nasebandleni ukuthi hayi usisi akeke ayophumula kancane emva kwalesimo lesi ke esisibonile la einkundleni ke zokuxhumana. Angazi ma guys ukuphumula kuzomsiza yini. Ngicanga mhlambe kufanele ke bamnike ke i-counseling ngokwebandla ke ukuthi ke udlula kanjani kulesi simo lesi. Yaba ke hayi man, ayikho right lento eyenzekelana, ayikho nje right ngempela. Abanye bakhala ngo-DJ bathi uDJ kungenzeka ukuthi usebenzisa ke ikhubalo eli-strong kakhulu elenza ukuthi ke abantu besifazane ke bahlanye, njengoba lo muntu wesifazane kungasiyena wokuqala oveza ukuthi ke une-interest yokulala ke nalo DJ, and uDJ ufake iring emnweni okusho ukuthi ke unyitshwe kimunamuthu, but ke uDJ. So abantu besifazane ke hayi izinto enzenza lapha emaklabhini hayi akuzona bafana, hayi akusizona ngempela. But ke guys, angazi ukuthi ke uthini umbono wakhe, ikhona into wrong eyenza udadewethu noma uthi nje how she was just happy, so yini wrong ayenzile. But nje ngicanga ukuthi inkinga yakhe iqala kakhulu mase kuvela ukuthi ubani, especially ebandleni akhonza kulo, wenzani ebandleni akhonza kulo, bese uzokwenzani ke kwi-public. But nje hayi no, akubanga kuhle ngempela bonje le party le yenzeke la le hayi sisi wenze kakhulu. But ke guys, do comment nawe ukuthi wena ubona ukuthi khona wrong, noma ngibona abanye bese yini ke wrong ayenzile nkosami, ngoba phela akabulelanga umuntu, akenzanga lutho nje, ubeyijabulele wayikhumulela indiloko yakhe wayindizisa emoyeni, wakhombisa uDJ ukuthi hayi bu asishone eceleni siyele. Ubantu nkosi yami ayichangeke. Bye.